as sabantu sekunezifundo ekumele ukuthi sizifunde, sizenze, siphile ngazo ukuze sizokhula. Khona izinto eziyimpoqo kuthina ezisizwe sabantu ukuthi sizenze, sizifunde ukuze sizokhula. Kule video ngifuna ukuveza eziwu-4 izinto ezibalulekile kuthina ezabantu. Number 4, ukuze siphumelele as abantu siyadinga ukuthi sifunde ukubambisana. Ngiyazi uzosho into enabantu inesicefe, into enabantu abalunga ayilungi, into enabantu abaningi nokukhuluma. Kodwa lesifundo siyaphoqa ukuthi sisifunde, ukufunda ukwenza izinto ngokuhlanganyela. Ngoba namhlanje siyinhlekisa yezizwe, asikho isizwe esingasibukeli thina phansi. Yes, siyaqhosha, samaZulu sibaningi kunabo bonke abantu, sigude empini, kodwa ku-useless ukuba good kwethu nokuba baningi kwethu if ukuthi sizongabambisani, sesekane, senze ngokuhlanganyela. Kubalulekile ukuthi sifunde ukwenza izinto ngokuhlanganyela. Siyaxhaphazwa namhlanje, sixhaphazwa abaphathi bamazwe nje iyo lento yokuthi bayazi vele ukuthi labantu bahlukene. Bazothi abanye bethi akiwe ka right, kube khona aba-opposer abathi akiwe ka left. Into eniyenza ngokuhlanganyela inamandla, into eniyenza ngokuhlanganyela inesigqi, into eniyenza ngokuhlanganyela inesisekelo. Ayiyo noma kanjani. Kubalulekile as abantu sazi ukuthi kuyimpoqo ukuthi sifunde ukwenza izinto ngokuhlanganyela. Sidlala izizwe namhlanje eyingekho, ezingelutho ukuthina, ezingelutho lutho ngazo zonke indlela, but sidlala zona ngoba zona mezenza into zenza ngokuhlanganyela, zenza ngokubambisana. They have mastered ukuthi amandla asekutheni nenze ngokuhlanganyela. Asikho isizwe singafiki la kuthina sizophatha bese siba yingcilebane kuzona. Asifundeni sabantu ukuthi senze izinto ngokuhlanganyela, siqhubekele phambili. Uma umuntu, bantu abamnyama, bantu bakithi, bantu abansundu, bantu base-Afrika, uma umuntu asikufunde lokhu ukuthi awudingi ukuthi unyathele emakhanda abanye abantu bakini abamnyama ukuze uphumelele. Awudingi ukuthi unyathele emakhanda abo ukuze uzokwazi ukuthi uphumelele. Impumelelo eyona impumelelo ngokuthi unyathele abanye abantu emakhanda uphakame ngabo. Kumele sikhiphe lonto ukuthini. Akusho ukuthi ngeke uphumelele ngale kokuthi wenze kahle kubantu, ngale kokuthi usize abanye abantu baphumelele. In the end, there's no value ukuthi kube wena ungoshishilizi, ube unawo amandla okusiza abanye abantu kodwa ufuna ukuthi wena lokhu ukhothanyele ube uNkulunkuluwana. Sizana abanye abantu if ninawo amandla, if unawo amandla, unawo amaminzi okusiza. Yes, abantu bajikelana, ngiyakuvuma lokho. Abantu ababongi, abantu ba-ungrateful, kodwa you must know ukuthi uyobongwa abafanele. Labo abafanele ngeke bawabuka amandla akho ukuthi awele phansi. Futhi okuhle okwenzayo ukuhamba kubuye, noma ngezobuya ngalo muntu lo omenzelile wabesebonga ngeplate ongalazi ligcweleni. Awudingi ukuthi unyathele abanye abantu emakhanda ukuze uphumelele. Awudingi futhi ukuthi kube wona ngokushishilizi ukuze uphumelele. Uyakwazi ukuphumelela nabanye abantu, futhi uyakwazi ukuphumelela ngokuthi wenze kahle kubantu ngale kokuthi banyathele emakhanda. Siqhubekele phambili. Number 3, empilweni kubalulekile uma umuntu wazi ukuthi akekho umuntu ongaphethwe. Thina asirespondi kahle ekuphathweni. Umuntu ukuze ube umphathi kumele kube ukuthi wake waphathwa. Ukuze ube umaster kumele kube ukuthi wake waba umfundi.
asikufuni ukuphathwa. Ungafuni ukuphathwa kuyayibamba iprogress yethu thina abantu abamnyama. Sake saba nenkosi esezingeni eliphezulu kunawo wonke amakhosi. One of the great kings, Shaka Zulu, iLembe. But in the end, because kunabantu ababengafuni ukuphathwa ngaphansi kwayo, bagcina beyihlasela inkosi beyibulala. Yini ungafuni nje ukuphathwa? Futhi bona labo abaseduze nawo bawuwesi kakhulu umuntu. Labo abaseduze nawo abakini noma omakhelwane noma abantu osebenza bawuwesi kakhulu. Labo abakwaziyo. Ake sivumeni ukuphathwa ngoba imizi eminingi ayivuki nje ilento yongafuni ukuphathwa. Imindeni ifile nje ilento yongafuni ukuphathwa. Ngeke mina ngizwe ngosibanibani. Ngeke nje mina ngizwe ngosibanibani. Usenza ngcono la ekhaya yena. Uthi musu uningi ukuthiwa akuyenzeke lento bekade yenza bese uyahluleka. Izinto eziningi emndenini ziyama. Ngenxa yokuthi abantu abafuni ukuphathwa. Imagine ukube kuthiwa inkosi iLembe uShaka Zulu akazange azabulawe at the age of 40 ukuthi uZulu ngabunjani. Inkosi ayizange izithole ngisho ithuba lokuthi idlulise ulwazi enalo. Idlulisele kwabanye. Ukuze sizoShaka Zulu sizoba into ongakazi uyibona. Mhlawumbe ngaba sikho kule nyifo okudlala belungu njengamanje. Ukube kuthiwa abantu bavuma ukuphathwa. Abanye baphuma bayale bawuvule izizwe zabo yini ungafuni ukuphathwa. Ungafuni nje ukuphathwa. Imndeni ifile imile. Wathi umuntu ophiwe into emndenini ethi lento ayilwela ukuthi yenzeke zafika izinkakha ngeke sidlale yena zashona leka left kube kuyiwa ka right. Umuntu owayephiwe lento wayishiya phansi kanjalo kwasala kanjalo kumile. Kunabantu abaqala ama-ideas, kunabantu abaqala ama-visions. Ayiqala umuntu i-vision ephiwe yona phela ezinye izinto zivela ngabanye abantu. Isukuma i-vision ethi mise sukuma siqale sihamba bese bayavuka. Ngeke phela ukuthi iqala wena lento le akusho ukuthi udlala wena silalele wena. Ungafuni ukuphathwa. Kunabantu abaphuma emakhaya nje ungafuni ukuphathwa. Kunabantu abagcina sebedlala insolaboya ngaphandle aphume ekhaya ngoba ehlule ukuphathwa. Ake sifundeni ukuthi empilweni akekho umuntu ongaphethwe. Uphethwe ngisho umnomzane womuzi uphethwe. Ngoba kumele uma niwenze noma kanjani. Kunabantu ekumele ureporte kubona. Kubalekile umuntu ukuthi uvume ukuphathwa. Siqhubekele phambili. Empilweni umuntu omnyama ayikho into enhle oyoyithola ngobumnandi. Cela ukuphinda lokho. Empilweni ayikho into enhle enesigqi, ene-meaning, eney'thelo ezinhle oyoyithola ngani ngobumnandi. Thina sazi ukuthi yonke into kumele ize kamnandi. Ufuna umsebenzi, ufuna ukuthi uze kamnandi ube right lowo msebenzi. Unamahloni ukuthi uhambe ufaka ama-CV. Ufuna imali kodwa unamahloni ukuthi uhambe udayise emzini yabantu ngoba wena you are too special. Ufuna into ehlelekile enhle ezoza kamnandi. Ufuna ukuba usomabhizinisi kodwa uyakhetha. Kunezinto othi wena ngokukwazi ukuzenza kodwa uthi wena uzibona usomabhizinisi ovelele. Ayikho into enhle eza kamnandi. Into eneminingi iza kabuhlungu kwesinye isikhathi. Lobo buhlungu odlula kubona busuke behamba nesifundo. Leso sifundo okwaziyo ukuthi usifunde isona sikunika leverage, isona sikufikisa la ufuna ukufika khona. Omunye uthola ukuthi kumele ukuthi abe ubaba oqotho. Amalazi othola ubaba ongenandaba. Ukuze ube ubaba oqotho izwa ukuthi kunjani ungabe izwa ukuthi kunjani ukuba nobaba ongenandaba. Ungakuthatha inotice. Okubuka njengodoti mebuka wena. Khonto kanjalo. Bese kuba ukuthi wena kule experience yeminyaka ngeminyaka kumele ufunde isifundo, ufunde ukuthi ngeke ngibe nje yamina. Ngizoba bobo right engane zami.
Ufunde isifundo, meke wasifunda leso sifundo, isona sizokwenza ubaba oqotho, esizokwenza ubaba ovelele, esizokwenza ubaba womndeni. Thola ukuthi wakhula ungenawo umndeni, kodwa yini inhloso? Kwakumele ukuthi ube nomndeni, kwakumele kube khona umndeni ozophuma ngawe uqonda ukuthi thwi, kodwa kwakumele ukuthi ube semndenini ohlakazekile, ufunde isifundo. Ayikho into enhle eza kamnandi empilweni. Uma ukwi-process yobuhlungu, kumele uyithembe leyo process, trust the process and make sure ukuthi you learn from it. Make sure ukuthi uyafunda kulobo buhlungu obhekene nabo. Uma impilo ikuphonsela inselelo kuphakathi kwezinto eziwu-2, ushona phansi noma uyaphakama kakhulu kunakuqala. Ukuthi ushona phansi kulele kwi-response yakho ukuthi uresponda kanjani kulobuhlungu osukudlula kubona. Meke waresponda ngendlela efanele, lokho kuresponda kwakho kusukuveza lo muntu oyena owudalela ukuthi ube uyena. Your true self is revealed under pressure. Ayikho into enhle eza kamnandi. Ngeke uyithole into enhle enemeaning enesici ezoza kamnandi ibo sweet, khohlwa ngeke. Ifundo lezi kumele ukuthi sifunde sabantu abamnyama. Sabonga kakhulu.